ngiyabingelela lesilo ngizobingelela. Uyabingelela uprofessor ngilapha kwaGudluza ungene sengibuyile eGoli ngoba bakade ngingekho. Ngizoqala ngibingelele indlunkulu yonke kwaZulu. Nina besihlalo nabesilo ngiphinde ngibingelele amakhosi. Ngoba ngiyakholelwa emakhosini bese ngibingelela umongameli. Bafowethu nezifo nje ngizokhala nangezifo ezivelayo ngoba manje nje ilitha mawuthi uyabheka ngo-R100 usafika indawo usudumisa imoto kuphela nakuwe mongameli ukuthi hayi ake kwenzeke ngenye indlela ngoba manje asisakwazi ukuhamba nginehashi lami nje angeke ngibokusuke nje ngalibe ihashi nyana nalo le emakhaya emhlejeni edlwathi noma konongoma ngisuka lapha empangeni ihashi endleleni kufanele ngihambe ngilala ngoba phela ngifuna ukonga upetrol. Ilokho bengizokhalela bese ngiphinde ngikhalisa isizwe sakithi eSouth Africa imikhuba engizoyiphuza namhlanje ozivelelayo ngizokhalisa ihlobo lezi lokhu ilahleke njalo emathaveni. Ngithi imindeni elahlekelwe zihlo ngithi dudu kakhulu ngoba lento isihlumeza kakhulu ngoba manje izingane zethu nabafowethu mabethi bahamba bocima ukoma mase befike manje akusehleli bona kuphela sekufanele kwehlele thina indleko zokuthi bancwadi kwenziwe zonke izinto. Ingakho ngithi lento makuthiwa khona lapho konakale khona ngizoyikhuza lento ngithi bafuthu nonke ke nina mhlawumbe ke nivakashele izindawo zokucima ukoma ke zama ukuthi ke siphathe lihlazo kwamanye amazwe. Ingakho ngithi ngizoyikhuza lento ngithi ngicela inqamuke ngoba nase Eastern Cape ibiyenzekile isiyenzeke isilapha ekhaya manje kithi lapha kwaZulu eduze nase Gauteng isikhona lento. Ngithi ngicela ukuyikhuza lento bafowethu ngoba isizothanda ube nohlavana olubi uthola ukuthi manje abantu abasakwazi ukukhuleka ezindaweni zokucima ukoma. Ilokho bengizokukhuza ngizokhalisa nezihlobo ezilahlekelwe ngithi dudu akwehlo nilale ngenxeba uNkulunkulu uyaletha aphinde futhi uNkulunkulu athathe. Ngizocela ke futhi ke lapha ngoba ngivakashele umlungu lapha ekhaya ngoba phela khona uchronic noma mhlawumbe ubone ngoba kuwumfwabo uthi ungivakashele ekhaya umlungu ekhaya uthi uzongivisela inhlahla ngalolu hambo lami ngizolithatha ngoba ngiyaphesheya nje umlungu usuka lapha eThekwini igama lakhe bathi uMehlemamba ulapha nje kwaGudluza ngene bengithi uzovula icala hayi uthi uzobika umcimbi wakhe ufuna ube umpumelelo ephinde futhi ke ezongifisela indlela angimbize nimbone Mehlemamba ubukhona abelungu ngathi bangithanda nje manje Mehlemamba Poisa yonko vule Mehlemamba ngani uhamba nuba ngicathu uhamba nobana ngathi eChrist kunjani yonko usuzokuqa kwaGudluza asesifikile kuGudluza ungene chapter 3 ngempela malume manje uzokwenzani kwaGudluza ungene ngizokufisela inhlanhla njengoba uyaphesheya uyangasekhaya eItaly eSpain ephesheya ngizokufisela inhlanhla malume manje ngiyabonga Mehlemamba ukuzongifisela inhlanhla manje ufuna ngikukhonzelele phesheya ukhonze ngasekhaya kumndeni wami ohlala ngakhona ngizobatshela ukuthi uyazi ngempela malume manje mangihambe sengibuyela isibili ngoba ngizoba no3 months eSouth Africa kwenye inyanga bephesheya uzohamba nami ngesikhathi isikhathi uyathanda ukuthi ungikhaphe hayi sohamba malume anginankinga nalokho manje uyazi uyaguqa kwaGudluza ungene eyani induku ephela hayi induku yami-ke leyo yokuvika yokuvika manje alikho icala uzolivula nombuzo ulungani uzocela nje ube kuhambe kahle noma khona okunye uzokubika futhi bengizokufisela inhlanhla phinde ngikutshela nge-event engizoyenza malume. Uzoyenza kuphi? Ngizoyenza eMahlabathini kwaNgcolosi. KwaNgcolosi? Yeah. Yini igama lakho? La Thuthanata. Uzoyibika? I-event yabelungu. I-event yabelungu? Yeah malume. Ngizokuthiwa uyinkosi yabelungu ngabe kwabani ukuthi ube inkosi yabelungu ngoba kwakufanele ukuthi phela kwazeke bese uyabeka ngabe kwabani? Hayi ngibekanga umuntu futhi wena uzongisiza nalokho ngibe umphathi wabelungu. Manje lento phela wazi ukuthi uvele kufanele ukuthi manje wethulwe emakhosini amakhosi ngoqhubu emakhosini ufike ngithi nanga umlungu naye usefuna ukuba inkosi lapha eSouth Africa ufuna ukuphatha abanye abelungu. Angithi angeke? Yeah ngiyakuzwa manje.
ngakubona ufaka isiphandla esandla isiphandla yimpa lemfaka isiphandla ngazi isiphandla ngathi ngibika indlela ngalesi siphandla esandla isiphandla Isembeleko lesiphandla malume yokuthi bengitshela amadlozi angidi ukuthi sengizosebenzisa isibongo ohlomuka mina ngumlungu Stefano Dimaro senguMehlemamba ngidi manje. Yeah. Hayi awuzohlala la. Uhamba nobani engizohlala la bafana ufuna umbona la. Ngithanda nto ubhompa hlala na. Napho. Yeah. Hayi lupho lokugqilaza bafana. Vela. Yaqhilaza lupho ngoba mangena ngihamba ngalo ngayo lwandle ngale kwala semdletsheni ngase ngiphinde futhi ngiyapha emazimeleni phesheya ngikhuphukele entabeni zakhona ngafe ngaphahla ngisho bekuthiwa phethe umuntu ongakanani uvele ngisuke ngidahu ngoba ivele igqilaze kancane ihamba ngithashila njengokuthi nedata ilokhu igqilaze njalo lento manje mfana ungichazela ufaka isiphandla esifana nesami ubani ohamba naye ngoba nomfana ulungele udlala yeah bafana kafuneki manhleni nomkhulu nivele niqhwakele nilingana nomkhulu sengathi ngingacupha nihlale ngathi bafana niyacupha yani nakho cha nakho manhleni nomkhulu hawu washo uMehlemamba ubani ubuhlalo ikuhlala ngafanele umakhosi angidi manje awuthi indule hawu hey opera wayazi nini hayi ngiyafunda uyayifunda yeah ingoma yakho hayi ngiyayazi manje ngiyakuthanda ukuthandisa intuku angithi yabona uyahlonipha ufike kwagoduza umngane ngafike waguqa cha mfana mawuzomcelela indlela ngiyabonga umfana kadada lo yeah okwadada kule mndeni wakwaStend ubaba wakho uStend yeah mkhulu ngoba ubaba wakho nalolu munye lapha kumahokusethekwini ushaka yeah ngiyabazi impela abahamba lo magaya yeah nizwana nalo yeah mkhulu mkhulu angibonge kakhulu bafana manje le event lo benihlanganise nobabili yeah mkhulu izoba impumelelo ngoba seniyibikile ifuna libe ihambe kahle nginikeza isibusiso abantu ke balwe bazofike beyiphathe kahle abantu futhi ke bazofika nyazi ngiyacela nje bafuthi nabalandeli nibasupport ngoba lo mfana womlungu uthanda abantu yikho ngiyabemukela la kwaGodlusa ungene noma ubezongicelela nje ulunga ubefike naye ukuthi uzongicelela indlela kanti nawe sezophusha into zakhe kodwa ke ngoba phela nawe ubufike nawe ngokuthi yena ngobuhlakani bakho mfana womlungu phela umfana la ekhaya mfana womlungu ngiyathanda ngobehlonipha ngiyande zonto angafanele ulokhozana uMamngidi uyasonta nawe usayona manje ngoba ngifuna usonto esontweni lapha ngisonto khona nje Nazaretha uzothenga nini Nazaretha hayi ngizothenga nominini sohamba nawe soyithenga ayikho ngoba ngizokwehla ngisazi eThekwini ngoba kuJuly nje hayi sohamba kufanele manje mfana wakwaDlahla abaha abafana bakena babecula ingoma laba bephethwe ubaba wakho bakhona uGovu bakhona mkhulu hayi bafana manje ubika izinto ezinhle kanjena ezakhaya isizwe angiyiboni inkinga angiyiboni inkinga manje akungitshela nazi lezi iphandla ngihlale ngitshela ukuthi wafele nje wahlaba imbuzi ingabikiwe emsanga wawusufela uhlaba imbuzi wasesikhumba ngolwayifakele iphandla manje yikho ngithi mhawu namhlanje ubuzofikile waGodlusa ungela ubuzochaza ngoba manje kwenze ukuthi wafela wabambela imbuzi kanti wawufaka emndenini hayi cha bafana mani nize kanjena ngezinto ezinhle zokwakha nifuna ukuthi nakha isizwe ukuhle uphi umama wakho ukhona uhlala ngihlala eChrist eThekwini ubaba ukhona naye sihlale ndawonye angibonge kakhulu ke bafana kufanele niphathe kahle nihloniphe ngoba abafana abahloniphayo ngiyabathanda ngoba bayaphumelela ngibonge kakhulu ke bafana ngibonge kakhulu ngiyabusisa ngomsebenzi wenu bakhona kodwa bakuhlukumezayo hayi bakhona kodwa nje hayi nathi siyabathulisa nathi manje laba bakuhlukumezayo bathini
Bazama ukuthatha amandla ami. Mana akungichazele ngoba omkhulu bakho babehlupha nomfana behlupha omkhulu bethu ngoba kufanele ukuthi sikhulume ukuze le event yakho izoba impumelelo. Omkhulu bakho babeshaya omkhulu bethu emaplazini dala ngoba nje nami omkhulu bami eFreehead babe ngixoxela ukuthi omkhulu bakho babeshaya bebashaya bese bebalimisa ekuseni. Uthini ngalokho wena ngoba ulapho ukuthi ungene manje awukhali Umkhulu 3 ayikho into engizosho ngoba mina ngisayingane bengingekho ngalesikhathi kodwa into abayenzile wrong engakho mina sengifile la emhlabeni njengoMehlemamba ngizolokhuzi uzobacelela uxolo omkhulu bakho. Yebo ngibahlanganisa abantu abamnyama nabamhlophe sibe abantu sonke njengoba sonke sinekazi elifanayo. Hayi kodwa omkhulu bakho mfana bekufanele ukugqilazele bona kancane kubamba icala ngoba Abaqale awukhona uqepha abagqilaza ngaphela manje omkhulu bakho ubheka uphethe induku umfana madoda wayithathaphi induku nomfana ngane zomkhulu dlala ushaya engemazi ushaya oyihope saphethe kwenu ebeshaya ifama phela Eshawa kaya nesibhamu yasala. kashani kuyadubula futhi ababona umfana nabafana babona umfana futhi ngebazi manje mfana obaba mkhulu bakho ngoba behlupha omkhulu bethu nje nokhokho bami Kade behlupha ngithi manje wena kufanele ukuthi mawufuna le event yakho ibe impumelelo manje kufanele uchaze lapha enkantolo enkulu ukuthi uzobaxolisela okhokho bakho nomkhulu. Hayi uzoxolisa njengomlungu wakhona hayi saxolisa kakhulu malume hayi ngeke phinde kwenzeke ngikuthembisa kodwa lokho wenzela thana uyabaxolisela bakwenzayo bese wena ngunikeza isibusiso beqhubeka umsebenzi uzokwazi ukuphatha nenduku ngokusemthethweni ngoba amakhahlala ekhaya akubona uphethe induku ufake iziphandla baqa omkhulu bakho babe bashayele emaplazini kudala. Yebo malume behlukumaza omkhulu bakho nami ngizocela uxolo beshaya ulayini bodwa nabantu bakithi beshaya ulayini bodwa namhlanje nila noChronic nobabeli andiboni bengigqilaza mbija ngiyaqela ukugqilaze bona malume mina ngizocela uxolo mina manje wakudlula ungane phela ucela uxolo ngomlomo wena mfana manje yini ocela ngawuxolo noma ufuna uqala ushanyela igceke noma ufuna ukwelusa noChronic noma mhlawumbe ngizoyenza noma yini malume usho kanje wena uzolo no kunelokungakune ibhathanathi kodwa ngale ngaphesheya sebeyivunile nobhontshisi kufanele ngithola uChronic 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 Chronic awubheka ufike emfana ithoyilethi isanda kuphela nginentaba kodwa kufanele ukhiphe inkomo ekuseni kufanele ukhiphe inkomo ekuseni ukwazi ukuthi mfana mawusubuya-ke ngapha enkomeni uyokuthi uthole isibusiso-ke kodwa i-event yakho ngizoyiphasisa kanjalo ngoba ngabe sengiyiphasise ngokusemthethweni kodwa manje no abantu abadala nabantu abangiphethe sebeke bathi kimi no omkhulu balo mfana bahlukumeza waphela mina ngiphethe abantu abadala manje fanele siqale senze intambuluko mafana ngimsize ngoba namanje akusanikeza abantu R20 lento ayingiphethe nawe mkhulu Chronic uyakholoza wenzani ma uqala abantu wemazi khona yebo ngiyamazi khawulanani ngoba naye bingelelana nani ngawo yebo malume njani ngiyaphila ngihlala eThekwini eLcrest mina ngisowasemthongo yebo kwabhokosha yebo malume ngithela kumkhulu ngizofuna usizo yebo malume ngoba uzwa izwi lami liphili ngapha amapapa wasekho ngapha akhona uzofuna amasenti la ukuthi ngihambe kusasa nesibhedlela yangisiza umkhulu ngikade umuzi wakho ngale namahashi ney'mbuzi ney'nkomo manje mana mama uzophuma la ekuseni uzophuma la ekuseni angithiwa ngizophuma la ekuseni nifike niqale nikhiphe imbuzi na ekuseni emini fanele ngoma fanele ukhulume mina kuqala kofanele ukuthi nikhiphe inkomo ekuseni nalo mlungu uMehlemamba bese kuthi ntambama nibuye nizokhipha imbuzi wena uzolusa imbuzi namathole
Manje bese ke le event yakho ke ibisizohamba kahle we ngoba bengizomenza isenhlambuluko ngoba naye ungamenza isenhlambuluko ngoba la ekhaya mina nginabantu abadala akufuneki ukuthi ngifike ngisize umlungu la ekhaya ekubeni omkhulu beni babexhaphaza omkhulu bami engibabize emsamo omkhulu mangiphahla ngiqilaza ngomkhulu phela mina ngiqilaza ngesigubhu nangumuthi ngiyaphahla mina manje ngaphahlela ngisuphethe umuntu ongakanani umuntu wakho uyaphupha okunye yabuka nje labo Facebook ufuna ukutrend manje ngikushaya ngovoicemail lokho nguqilaze njalo ngihamba ngithashlayo njengomthinto eligala kodwa ke na chronic lempana wahlahla lo wena hlahla uzobagada lapha ngoba nathi sesiyashintshana ngithi nani qala nani isigada wena uzobagada la angikho awuzukwelusa uzobagada la bese wena ke event izophumelela lo ngithi nani yebo sikuza ayikho ngibonge kakhulu ke lento engiyenza uyayenziwa ngomkhulu bethu manje ngithi no iyazenzakalela bafana automatically ngesilungu ngoba sekuyisikhathi isikhathi manje cha ngibonge kakhulu uMehlemamba nawe chronic nawe hlahla cha ngibonge kakhulu futhi ningasho ukuthi ngikhaphaza abelungu bahlakusaphansi thina abantu siqhwabele isikhathi uyabonga uprofessor uSekhende sukumana uyabonga uprofessor uSekhende sukumana sukumana chronic uzophela chronic ngizokunikeza imali kusasa ayikho inkinga ngaphokwele indoda lena umhloniphe enkumeni ye mayigoloza umtshela mayigoloza umtshela hayi bafowethu ngibonge kakhulu nje namhlanje bengingakho ngisegula bengingakho ngisegula ngihambele esibhakele ngihambe kahle bafowethu abanye njengoba babengibona ngaphinde futhi ke ngilaphana ke nasokhozini izingane zizocela uxolo izingane ezidilelayo lomfana lolu wangaphe ulundi nalo kodwa uyiqala labo kalikapheli ngoba kufanele kuzoqedela kwakho ukuthi ungene noma la kwakho ukuthi ungene ukhuzani kufanele zocula mahhala la ekhaya bese kuthi lo mfana ocula lengoma uthi amadumbu ezocula mahhala ulo wani uphezulu bese kuthi ke uSiminofu nalo nomuntu fanele becule imali ngifuna beculele emazimeni lapho kuqiwe khona abantu ufuna bangene ngemali omala ngizokuyithatha kufanele ukuthi bekhona umasikanda abancane lo mama esehambe kuyoqosha umfana lo nto leyo ngifuna ukuyenza masinyane lento noma ngizoyenza sengibuya phesheya ngoba isikhathi asikho kodwa nje ukhuzana akafifi lo ucula ingoma ethi kahle amadumba akafifi ngoba angifuni abantu begijima ku-Facebook bese bekhuluma ngami ngibonge kakhulu ke bafana inhlonipho yenu ngithande kakhulu namathi ngasebhabhuni eThekwini asamazi nami ngiyamazi ezebhabhuni kodwa bephela ke abafana ke mosi ngasebhabhuni hayi ayikho inkinga ke ngibonge kakhulu bafana ukuthi nje nizokwethula izinto ezinhle kangaka cha kufanele ekuseni ubagade laba bekhishwe inkomo ngithiwa hayi ubagade ayikho inkinga bafana ngahamba umkhulu savalelisa emphakathini ngibonge kakhulu ke nabafowethu namhlanje nje ke sengizigcina nandu kuyakho umfana lento uyakwazi lento wena uyakuthola lento uyakuthola mfana uyakuthola lento ayikho hayi bafowethu ngibonge kakhulu yabonga uprofessor abafana laba njengaye lo mfana lo umlungu ngimthandisa ukuthi esithanda isintu lo mfana kodwa befale ngilenze isiko mabezofale ngibasize ekhaya ngoba akekho umuntu ongazi ukuthi nabahlupho wawumkhulu bakhe nala emhlabeni nabo noma bengona abanye abelungu bengaphatheki kabi ngoba into eyasikale ingakho ngithi ngoba ngisebenza ngesintu nangendlela eqondile ngenzela ukuthi yonke into mangimcelele ekhaya abafana into ezobe bempumelelo ngibonge kakhulu uMehlemamba nawe mfana kaDlala mfana kaDlala ubaba bakho ngibakhonze kakhulu nabo futhi babengikhonzile namaciko nje babeyenza imidlalo lokhu kwahamba kubonje utendile emnambithi lutho ayisekho imidlalo kodwa ke uNkulunkulu ngelinanga uyophinda silethela amanye amaqhawe efanele sithembe kanjalo ngoba
ubuqhawe buhlale buphinde buvuka kulomhlaba. Uyabonga uprofessor ngicela ukukhiphe izibusiso manje kubantu abangasebenzi behambe bayosebenza kubantu abahanjelwe izihlobo belale ngenxeba bese kuthi kubaholi bethu bafowethu lokhu ngikhale njalo ngicele njalo napa abantu balele emahholo eThekwini ukuthi cha akuzange phela ukuthi ngaleyo mali phela sasele leyo nkeshezana phela kube khona futhi ukuqhubekayo ngoba silokhu sigadile ukuthi abantu bephume kula mahholo uhulumeni yilokho njalo ngoba ngixabana nani uhulumeni abantu abangikhalelayo ngibonge kakhulu nje nabantu abakwaziyo ukuthi beseke izinto bexhase futhi ngiphinde ngifisele bonke abantu abahamba abazokuthutha abanenqola ngifisela abafuthi abasemajele bonke ukuthi cha nabasebengizile abanye ngizogcina ngifikile kodwa ke fanele bazi ukuthi siyabathanda nabo bonke abantu nabaseyibhedlela nabanye nje ke abanezikhundla emsebenzini ukuthi nibahloniphe nabawonakela abanezikhundla bengaxhaphaza abantu emsebenzini ngoba labo bantu labo ngiyobagqilaza mase bezobikwa la ekhaya bese ukuthi ngiphinde ngiceleleke intsha nje yonke yakithi ukuthi ayizami ukuthi kinciphise lapha phela endaweni zokucima koma sikwazi ukuthi sivike abafana bekwazi ukuthi bengene kuma sports benze izinto ezithile endaweni siphinde sibonge nje nezinto ezisuke zenzeka nabafana ukuthi benze ingoma nje enseleni bebengimemile ngixolise kakhulu ngafiki ngonke ngisengathumela usigwebo bathi hambe kahle ingoma ngilokho konke nje ngisuke ngikubonga bafuthu kini ngoba kanginawo mona nonke futhi manifike ukuthi nenze izinto nizocela ukuthi beyimpumelela akekho umuntu engimvimbile ngoba lamandla okubheka nje sebukwa ngabelungu phesheya abelungu ngoba ninebeni wangabazi kodwa ke vele niyathi uprofessor phela uprofessor welenza ucwaningo kwelinizwe ngoba ngisanzo ngoba ngiwela nje ngiyazi ukuthi bafuthu yinina kuyisibusiso senu nanokuthi ningifisele inhlahla nokuhle ngithanda nonke iAfrika yonke ngiyithanda ngibonga kakhulu nasempumalanga bangiphathe kahle nesibhakela sambe kakhulu nabaphathi bakwa BSA Boxing South Africa bonke kade nginabo dinga ngithobela namanye amabhoxo yanibhafumeni namanye oshipa boy malinga no nestem promotion emnambithi bangiphathe kahle ngibonga kakhulu uyabonga udokotela uyabonga uprofessor uTresekendi ngiyamthanda bafowethu namhlanje bengizokhala ngiqilazi namhlanje bengizokhalela isizwe sakithi ngibonga kakhulu uyabonga udokotela nidale kahle good night abanye ke fanele bazi ukuthi ke ngizobe ngibabone ngoba angingeni isikhathi eside emaphejini ngenxa yokuthi ngihlele ngibhizi bafowethu kodwa nje nonke ngifisela inhlahla niphumelele ngifisela ukuthi sibumbane ngaso sonke isikhathi emzansi sikwazi ukuthi siye phambili siphumelele nabantwana besikole ngoba silize emakhaya nabo ngibafisela ukuthi bavikeleke ngiyabonga